inyawo zakho ziyashisa. Khumbula ukushisa imizwa, angithi. So imizwa uyizwa ngani? Uyizwa ngemthambo, angithi, lokuthiwa ama nerves. Alright. So if kuukuthi uzwa nje ukushisa wena, kusho ukuthi imthambo yakho lesensayo ukubanda nokushisa iyona eyinkinga. Alright. So medically lento sibiza ngokuthi peripheral neuropathy. Okay, igama layo le. Peripheral into ekude, okusho ukuthi imthambo esuka engqondweni iyakude emzimbeni, kumzimba wakhe emzimbeni wakho. Alright. So njengeenyawo nje anti. So if kunento egcinezele leyo mthambo leyo oyenza leyo mthambo leyo idelele njena noma idamageke, leyo mthambo leyo izogcina sineza wena ukuthi uzwe kungathi kunokushisa. Alright. So yini ke ngaba imbangela yaloko anti? Okay, one mhlambe lesebenza khona ugqoka izicathulo ezivalekile ezigcinezelayo. So lokho kugcinezela kukodwa kuzogcinezela imthambo, ugcine imthambo leyo siba irritated sokuyashisa. Okay, lonto khona abasebenza endaweni la kufanele kube izicathulo enensimbi nyanga. Yes, and kuzokwenza lokho. Umlekelela. Kufuthi kakhulukazi umuntu mambona athi uneqakala, uma uneleqakala eligcwalayo elivalukalayo, lokho kugcwala kukodwa kuzopressa lemthambo yalapha enyaweni zakho, ugcina naleyo mthambo siba nokushisa. Alright. Or amaphilisi. Alright. Okay, i-HIV mamlady iyona on its own izokwenza lokho, izo affect imthambo. Or amaphilisi ayo kakhulukazi lawa kudala no stavudin njalo njalo, noma philisi ayo akwenza futhi layo masiwadle isikhathi eside. Alright. Of course ushukela, ngoba ushukela wenza imizwa ibe ndikindiki, izokwenza lokho. Utshwala. Alright, ngoba nawe isidakamizwa and leya imizwa uzwa ukushisa, so utshwala nayo yenza ukuthi imizwa yakho iphambane, kuyabanda kuyashisa, i-thermometer yakho ayishayi kahle. Ushisa ikhiphele ngaphandle kwa blanket. Yes, but also isikhathi esiningi kusuke kuyisign mamlady D ukuthi kune vitamin also engekho kuwena, vitamin B. Alright. So yithi wena uma kwenzeka mhlamba ukuhamba eclinic nje uthi aneke ningijove ngebhikho. Alright. Ubone ukuthi yenze njani lo mjovo ujovile, ngoba mhlambe umzimba wakho uyakutshela ukuthi vitamin B uyashorta, and siyazi sonke ukuthi vitamin B uyona futhi ohambisana nanemthambo, ukuhambisana kwemthambo yakho. Alright. Ebusuku ukhale ukuthi sebusuku, athi hawu kodwa enzeke ebusuku nje ayenzeke emini shothi akukona uvitamin B. Ebusuku mamlady iziningi izinto ezikuphathayo ongazizwa wena emini, akusho ukuthi azikho. Alright. But it's because nge-SMN ingqondo yakho isuke ibusy nokuthi isemsebenzini, ibusy nokuthi iyamove njalo ingqondo iconcentrate entweni eziningi. So ngesikhathi usulele ingqondo isifocuse enini imizwa yakho engaphakathi kumzimba wakho, ngoba again khumbula sikhuluma ngokulala ukuthi ngesikhathi usulele wena, that is when umzimba wakho usuyahamba uyoservice zonke izitho. So yiko imizwa eminingi nobuhlungu obuningi uvuka ebusuku ngoba